Ingabe iziteshi zokusakaza zidlala indima engakanani ekuqikeleleni ukusakaza izindaba ngezilimi zomdabu? Umbuzo wethu ke lo namhlanje ohlelweni olungunqa phambili kwe-SABC i-Asikhulume Let's Talk nosakaza ngolwimi lwesiZulu. Sikubingelele sikwamukela ohlelweni mbukeli, igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Namuhla sikhuluma ngokubaluleka kokuthulelwa izindaba nezinhlelo ezisematheni ngezilimi zomdabu kanye nemithelela yalokho. Siyakumema nawe mbukeli wethu sihleli nezihambeli zethu kuba ube ingxenye lolu hlelo ngokusishayela ucingo inombolo ongasithola kuyona ithi 011-714-0677 noma 0678. Kanti ke siyatholakala nakumakhasi okuxhumana ku Twitter @SABC Izindaba, ku Facebook ikhasi lethu u-SABC Izindaba. Kanti ke ukwenza kube lula sicela uqale ngokubhala #Asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Izinkulungwane zabahlali baseningizimu Afrika zikhuluma izilimi zomdabu kanti iningi lazo azikwazi ukukhuluma noma ukuqonda ulwimi lwesingisi olutholakala liphinde lusetshenziswe kakhulu kumabona kude, kumafomu atholakala emahhovisi kahulumeni, kwezemfundo ngisho nakwezempilo imbala. Imithelela yalokho ibonakala lapho abantu behlangana nezinkinga uma kufanele bathathe izinqumo ngezindaba eziphathelene nezimpilo zabo. Sibala ukuthatha izinqumo ngokwezepolitiki, ezemali kanye nokunye nje. Ingakho ke i-SABC isungule uhlelo lokuthula izindaba nezinhlelo ezisematheni ngazo zonke izilimi zomdabu. Uxoxa kabanzi ngalokho asamukele umphathi wezindaba ezisematheni phecelezi i-editor ye-Free to Air TV News and Current Affairs Nkosikazi Mbali Lisabe nomnumzane uKhutso Matlala ophethe i-news resources la e-SABC. Kodwa ngaphambi kwalokho ukuthi ke sixoxe nabo asizwe nje ukuthi ababukeli bathini ngalolu hlelo. Uhlelo nje le-SABC lokuthi lisilethele indaba ngolimi esincele beleni. Ngibona kuyinto enhle kakhulu. Si South Africa nje sinezilimi eziningi, ngathi nje mhlambe zu-level. Kumele vele i-SABC ifinyelele kubo bonke abantu. Kunabantu abadala emakhaya abafuna ukuzwa indaba. Nakuyona intsha ukuthi ikwazi ukuthi iyazi ukuthi kukhona ezinye izilimi ezikhona la eSouth Africa singaxwayani sisodwana. Lokho nje kuyinto enhle ebalulekile. Mina ngibona kufana nje ngoba bezivele sizithola izindaba ngezilimi zethu ezihlukene ku-SABC. Kuukuthi ke nje mhlawumbe kuhleke ukuthi sezithola eziningana osukwini njengoba kuzoba i-channel 24 hours. Into ekahle leyo ngoba khona abantu emakhaya bangakhona uku-understanda isingisi. So kuzoba kuhle ngoba khona abantu bavele bakhona ukuthola information nge-language yabo. Nizweleke ababukeli abanye bethu nani ningaba ingxenye yalolu hlelo. Ngaphambi kokuthi ke sinitshele ukuthi ningahlangana nathi kanjani, asesikhulume nezihambeli zethu namhlanje sike sizwe nje ukuthi bazizwa kanjani ngalokho abaqedwe ukuzwa. Siyanamukela. Siyabonga Bongiwe. Siyabonga. Ngizoqala ngawe Mbali, nibazwileke ababukeli bajabula impela nje ukuthi bazokwazi ukuthola izindaba, abanye bathi kaningana ngolimi lwabo. Nizizwa kanjani ukuthi nizwe abantu bekhuluma kahle kangaka ngathi? Bongiwe, SABC kuyasikhuthaza ukuzwa ababukeli bejabule ngalendlela. You know, it actually shows ukuthi we are on the right track. Siyenza what ababukeli have been longing for all along. So lapho sikhona nje SABC as a public broadcaster, we feel strongly ukuthi we are meeting our mandate and sijabulile kakhulu, especially because ababukeli ngokwabo bakujabulele lokho. Ngingakafiki kuKhutso, kuze kanjani ukuthi nithathe isinqumo ningabaphathi be-SABC ukuthi nizosinika indaba kaningana futhi ngolwimi lwethu esiuzwayo nokuthi umbukele ekhaya azwisise kahle konke akubukelayo? Bongiwe, inkinga yethu sithe sibheka ku schedule yethu sathola ukuthi some of the languages
are still marginalized. Motu yabheka mhlambe the likes of isiSwati News, isiNdebele, Chivenda, uthola ukuthi those news bulletins are only playing ngeviki zidlala kayi2 or some of them they alternate. So sithe sibheka sazibuza sathi if we really think we are a public broadcaster and fair and we want equity, kumele si-ensure ukuthi bonke abantu they are able to access indaba ngolwimi lwabo every day at the top of each hour. So what is really bringing us joy ngale station sisha ukuthi if you are a Siswati speaking person, you won't have to wait for 2 days or the Friday or Tuesday to access indaba ngelanguage yakho. You will be able to access it on a daily basis. Lokho kuyasithokozisa because then it means we are making strides, we are changing. Sibonisa abantu bakule country ukuthi every language is equally important and mele kuthole i-exposure equal and fair. And Khutso, imuphi umehluko owenzekayo empilweni yomuntu uma ngabe ezwa izindaba ngolwimi lwakhe? Kuyajabulisa ngoba uzwa indaba the same way bozozizwa kubo 404 la idlala ilanga lonke. So kulama channel lawa sinawo manje kuzofana nalokho, uzozwa indaba uzibukele noma kunini, uwazi nokuthi language yakho izongena every day. Kukhona into esilokho sihlale sikhuluma ngayo la sithi uDTT umbukela umangela ukuthi yini uDTT nikhuluma ngani manikhuluma ngoDTT? Okay, uDTT umele ukuthi it's digital terrestrial television. I-digital terrestrial television i-replacer i-analog TV. I-analog TV le besijwayele esikhule ngayo sibheka ku-TV le nokuba nama-picture nyana ungathi anoise nyana sometimes, then uchiftise i-aerial then abe ungathi abakahle. Yiwo lawa kudala la besibiza i-analog TV. Kodwa i-analog TV beyinama-limits ngokuthi anyeke ube nama-channel amaningi. Maybe besinama-channel ayi-4 or 5 kuphela. Kodwa ku-DTT we have many channels, above 20. You can have as many channels as you want. SABC ku-8 khona manje, and you can increase nalo ma-channel in future. So ngoba i-digital ikuvumela ukuthi ube na more channels, mara for umbukeli into azoyi-benefita kakhulu, it's a clear picture. Le awunidi uloku shiftisa i-aerial ukuthi picture ibe right or ibe wrong, ihlala i-right. Either une picture or awuna picture. If une picture, clear. TV license kuphela. As long as you like TV license, nawe uzoyithola indlela. Manje ngaphambi kokuba ngibuyele kumbali, umbukeli obukele namhlanje oyibuza ukuthi ngingayithola kanjani nami nawo mabona kude wami nginawo, ngixhuma ini, ngihlanganisa kanjani, ngiyapi ukuthi ngipatanise nami ukuthi ngikwazi ukuyithola le DTT? Okay. Ngizocela kunama household aqualifyayo based on household income. I think it's 3,500 rands if you are below, equal to or below 3,500, ungaya ku post office uyapplyela DST, I mean decoder. Bayibiza i-set-top box leyo decoder, and then bazoza connectele yona endlini yakho, ile bazoyichuma ne-TV onayo. Ayinandaba ukuthi TV injani, ukhona ukuyifaka nje the same way bofaka ama decoder abo DSTV, ama decoder abo or ama video player i-connectwa kanjalo, and then bazokufakela ne-aerial. I-aerial le bazoyifaka ifana naleyo ungayibeka phezulu kwe-TV noma le eserufini. So that's for abantu abaqualifyayo leyo. And then abanye abangaqualify bangaya bayoyithenga kubuma Space TV, iyathengiswa leyo decoder. Ungaya khona uyoyithenga nayo, uyiconnecte ne-TV yakho endala. Kodwa there's another way yokuyenza. If une smart TV, siza sine DTT decoder ngaphakathi. So into kumele uyenze nje ukufaka i-aerial yakho, whether ile ngaphandle or ile bunny ears, uyayiconnecta ku TV yakho, uya ku tuning. Lapho ku tuning uzobona kubhalwe DTV ATV. ATV le analog yakudala, wena tuna ku DTV, then ama channel wakho we DTT azovela lapho if indawo yakho ine signal, and indawo eziningi sezinayo isignal. Hayibo, kulula kakhulu. Ngizobuya kuwe ngoba ngizafuna nje ngaphambi kokuba uhambe sikhulume ngo-OTT, siphinde sikhulume nge-SABC Plus esiyazi ukuthi siyimemezela kakhulu la ku-SABC. Mbali, asikhulume ngohlelo olufana nalolu leselwenzayo namhlanje. Asikhulume isinqumo sokuthi nilibuyise yisiphi?
Yo, Bongiwe, I think it goes back to exactly what I was saying. Most of our programs are skewed more towards the English medium. So sitesibheka ukuthi ababukeli bethu abafuna ukuventilate ama issues wabo ngolwimi lwabo. Where exactly do they go? You know, sabuyela sacheck programming yethu. Sitesibheka sathi hayi man, Asikhulume used to conduct so much. My viewers, bebeyithanda kakhulu lo hlelo lwe Asikhulume. So we really thought, you know what, there's some things that we need to revert to. Go back to the basics. Sinika ababukeli bethu what they really need. Because a platform like Asikhulume, it allows people to speak in their languages. It brings them comfort. Any issue that they are grappling with, they are able to discuss it openly in a language that they are comfortable in, especially because there are those who are still struggling with the English language. Abangakwazi ukuziexpressa ngalo lwimi lesingisi, you know. Manje sisazothola ukuthi futhi indaba zeSwati zeSitsonga kanjalo nabo bazoba nazo izinhlelo ezifana noAsikhulume. Yes, so it's very exciting into esifuna ukuyi-introduce, although we are doing it in staggered approaches. So kancane will be phasing in new programs. So njengoba sihlezi la Asikhulume, yes, today is the actual big launch ye-Asikhulume. But in the next coming weeks, sizobe silauncha 2 new programs, zama current affairs, enye eyesiswati, enye eyesindebele. Eyesiswati, I will not declare our titles because I'll be giving out too much. But again, it's a platform ukalawa abantu abakhuluma isiswati to actually have the space where they can be able to interrogate issues ngolwimi lwabo. So soon, just watch the space. Izobeliza lolu hlelo lusha. Hayi sibhekile impela sibhekile. Khutso asikhulume ngeOTT ngoba mhlawumbe umbukeli akazi ukuthi sikhuluma ngani masikhuluma ngeDTT ngeOTT ukhona umehluko? Yebo, umehluko ukhona. Abo DTT uyithola ku decoder ene kumele ube neaerial ene kumele uthole isignal ukuthi uyithole iDTT leyo. If isignal ayikho anyeke uyithole iDTT. Uma sikhuluma ngeOTT, it's over the top. Lokho kusho ukuthi awudingi idecoder, awudingi iaerial, udinga nje idevice ekhona ukuconnecta to internet. Uma ngithi device ngisho iphone, icomputer, itablet, noma yini ekhona ukuconnecta neTV yakho ekhona ukuconnecta ku internet noma kungana aerial, as long as kune internet ukhona ukuthi uthole iOTT. Ila iSABC Plus app, it's an app uyayidownloada ku phone, uyayidownloada ku TV noma ungena ku internet and then uyithole lapho. Kunemali ekuthenini uyithole le SABC Plus app lo khuluma ngayo? Cha, akunamali, uyayidownloada, uyaregister, ifuna iphone number yakho nepassword nje kuphela ukuthi uregister. After uregisterile, as long as une internet or une data kuleyo phone yakho, ku tablet yakho, ku laptop yakho, then uzokhona ukubukela ama channel amaningi andlula futhi lawa uzowathola ku DTT. Bayakwazi ukuyithola indaba lapho? Yebo, indaba zizovela lapho. Kwamanje kusana le yethu edlala iSABC News le edlala ku channel 404. Kwamanje kusase ileyo mara le DTT nayo iyolaunchwa lapho SABC Plus na. Kuyajabulisa kakhulu ukuzwa ukuthi ababukela basitholi kuphela kumabona kude, basithola nakumaphakethe wabo sisimbali. Kakhulu, I think that's the aim. Ukuthi, you know what, we must be accessible everywhere at any time. So Khutso, like he's already said, ababukeli bangabukela kumabona kude, babukele on the terrestrial television with DTT, that's access kuma cell phones. It's a big thing for us because more we are big, we are actually migrating towards a digital space. Wonke umuntu wants to easily access. As saphela leso sikhathi where a person waits for a prime time news bulletin. I think ngiyobukela ngo7 o'clock. No, they want to be kept abreast with what is happening at every minute, at every hour, and see SABC as a public broadcaster. It is our mandate to keep up with those times.
Hayi sinibonge kakhulu ukuthi nisihambele ngoba ziyajabulisa ngiyathemba futhi nababukele emakhaya bajabula impela ukuzwa ukuthi asatholakala kumabona kude kuphela asatholakali kwincingo zethu kuphela setholakala na kuma TV phecelezi o smart TV kanje so siyabona ukuthi kuyaqhubekeka kuyasebenzeka kakhulu umuhle umsebenzi owenzakalayo sibonga kakhulu kuNkosikazi Mbali Lisabe nongumphathi wezindaba nezinhlelo ezisematheni ezindabeni zenhlangano SABC phecelezi i-free to air editor SABC News and Current Affairs kanye nomnumzana Khutso Matlala nimzwileke ekhuluma ngamabhani ears wama aerial babukeli ekhuluma ukuthi uhambe ehhovisi eliseduze nawe ukwazi ukuthi uthole usizo ukuthi nawe uyithole le set top box akhuluma ngayo uma ubona ukuthi indlela le ongathanda ukubukela ngayo izindaba uphethe yena ke i-news resources khona la SABC ake sithi shelele ezitolo babukeli sobuya masinyane nje inganyakazi. Kungabe iziteshi zokusakaza zidlala indima engakanani eqikeleleni ukusakaza izindaba ngezilimi zomdabu umbuzo ke wethu lo namhlanje babukeli ngaphandle kokunika ithuba ihambeli zethu ukuba iphendule kulombuzo ake sizwe ababukeli ukuthi bona bathini ngalokho. Mangikhuluma ke nje ngemedia ke yonke yala eSouth Africa cha ngokwami kumbona hayi angiboni yenza oku-enough ukuthi vele isilethele indaba ngezilimi zomdabu. Sinazo inhlelo eziningi inkampani eziningi engathi ziyazama ukuthi zilethele indaba kodwa ngibona kuyi-SABC kuphela ekwazi ukuthi ifinyelele kuwo wonke umuntu ngolimi lakhe. Imedia iyazama kukhona kodwa kwanele ngoba sisasiningi kakhulu isingisi kanti kubalekile ukuthi si encourage ukuthi siziqatshe ngezilimi zethu. Ngiyakhola kuningi okunye singakwenza ukulekelela ukuthi ama languages indigenous abe promote aqhuquzelwe etc kodwa kakhulu nabazali I think emakhaya esikoleni kumningi umsebenzi okumele siwenze. Imedia ngasho ukuthi iyenza into wrong ngoba khona momobhekile ama news channel maningi akhuluma ngesingisi so I don't think it's fair on abantu abangakhona ukukhuluma isingisi and bangakhona ukufunda nokubhala izinto ezinjalo. Lezo bekuyizimvo zababukeli ke bethu la ku Asikhulume ukudingida kabanzi ngendima efanelwe nedlalwa abezindaba ekusakazeni ngezilimi zomdabu nokubaluleka kwalokho kanye nomthelela wakho asamukele ihambeli zethu sihlalo webhodi elimele izintatheli iSANEF ngolwasemzini umnumzane uSibungalwa kanye nomphathi wesiteshi sokusakaza eGoli iAlex FM umnumzane uTakarani Nemangowe onathi la estudio namhlanje sinibingelele sinam ohlelweni. No, thank you very much. Ngizoqala ngawe Sibu kubaleka ngakanani ukuthi thina siyintatheli sisakaze ngolwimi abantu abalizwayo. I think ngicabanga ukuthi Makhumalo asiqale lento lapha esukela khona. Asikhumbule ukuthi historically la eNingizimu Afrika besine apartheid where only 2 languages were promoted. Isibhunu nesingisi. Now that meant that a majority abantu bala eMzansi Afrika babakwazanga ukufumana izindaba ngolwimi labo abalikhulumayo. Now ever since kungene intando yeningi ngo1994 silibonile ushintsho luba khona politically kodwa asiliboni ushintsho lusenzeka kwezinye ingxenye kwezinye izinto ezifana ne-language usage nanokuthi abantu bathola izindaba ngolimi labo. Now uzukhumbula ukuthi as part of intando yeningi le democracy le bonke abantu banelungelo ukuthi bathole i-information ngolimi labo abalikhulumayo ngoba uhulumeni wena communicator inhlelo zikahulumeni lezo inhlelo zikahulumeni inhlelo kufanele abantu bazithole bazi understand ngolimi labo. Okwesibili uzokhumbula Makhumalo ukuthi ubona abantu beloko bethumelana ama video kuhlekiswana ngobhoso politiki kwathi umuntu wena ufanele afunge ukuthi
uzowulandela imigomo yomgaqo siseko then akasakwazi uyakhutiliza akwazi ukukhuluma isingisi ezinye zezinkinga esihlangane nazo so kubaleka kakhulu ukuthi siyabasakazi siyema media houses namaphephandaba sikwazi ukufikelela kubantu ngelimi zabo abayikhulumayo ngoba asikona ukuthi sibenzele ifavor. That is a constitutional imperative. Kubalekile ukuthi abantu bayithole information bazithole izindaba ngendlela abayi-understandayo. Ngaphambi kokuthi ngibuyise uTakalani kule ngxoxo yethu nenzani nina ngalokhu niyi-SANEF? Siye sane conference esibe nayo Makhumalo ngo-March ka-2021 I think lapho siye sathi khona kufanele ukuthi siyi-SANEF sigqugquzele ukuthi izilimi zethu zisetshenziswe emisakazweni kumaphephandaba sikwazi nokuthi sisebenzisane nalabo abazama ukwenza lokhu ekakhulukazi ama-community newspapers ngoba nama-community registers ngoba yilabo bantu abasondelene kakhulu nemiphakathi. Thina-ke siyi-SANEF savumelana ngalokho nanokuthi ingakho-ke kuyimanje sinohlelo lokusebenzisana nama-community stations and community publishers ukuthi labo ngoba uzokhumbula ukuthi i-COVID yayangena yavithiza nje yavala konke ama-publications amancane amaphephandaba amancane avala iy'teshi zavala sathi thina no la asingene sibasize ngoba vele noba abantu bengasenayo imali kodwa abantu banawo amafoni kula mafoni abawathola uWhatsApp umuntu uyakwazi ukuhlanganisa okuncane nje athenga idatha asithini asithathe lamaphepha lamaphephandaba acwilile ngenxeni ye-COVID siwavuselele siwanika ama-platforms siwakhele ama-platforms a-digital so that sizokwazi ukuqinisekisa ukuthi i-information iyaqhubeka ukufikelela ebantwini and at an individual level-ke Makhumalo siyimele nje siyiteshi including nalesi engisimele nathi siyakwenza lokho ngoba ekuqaleni kwale nyanga siye sa-introducer isiZulu kwi-offering yethu ngoba manje sesinayo i-bulletin kwi-channel yethu YouTube every night ingesiZulu lokho ezinye zendlela esizama ngazo ukuthi sifikelele lapho so at SANEF level ukhona lokho nami njengomhleli nabanye abahleli ukhona abakwenzayo nje kube wazi ukuthi nani lapho ni SABC nine channel enilaunchayo nabanye balaunchile nabi bulletin yabo Makhubane. Takalani ningabantu abasondelene kakhulu uma ucabanga iAlex FM nisondele kakhulu ebantwini nenza njani ukuthi lokhu kube yinto eqhubeka ngaso sonke isikhathi futhi yini niyibona yenza umehluko umuntu umethola indaba ngolwimi lwakhe? No, Keleboga and greetings again to the viewers. Really khashwa setšhaba ya Alex FM re bona go le botlhokwa kudu re tswele pele go gasha ka maleme a farologaneng ka nageng ya rena ya Afrika Borwa because this will also obviously assist us as a radio station that is very in touch with the community to be closer to our people and give them platform and of course also to to allow them to express themselves sorry to express themselves in a way that yeah. Well, this will also assist our communities to obviously express themselves in the language of their choices. Kikamo rena re le khashwa setšhaba Alex FM re broadcaster ka 8 different official languages because we want to cover everyone because we believe that the content that we deliver, the message that we deliver to our people, it must obviously not be a one-way stream where we tell them. We also need feedback from them. We also need them to converse with us, and we also prioritize, them talking to us in their languages of their choice. And looking at Alexandra as a whole, Alexandra is a diverse community. So Alexandra being a diverse community, I mean, you find Zulus, you find Xhosas, you find Vendas, you find Tsongas, Pedis, and everyone else. So obviously, as a radio station that operates within that space,
we need to, you know, accommodate everyone, give them platform so that also they not feel left out. Ngizobuya kuwe usathatha amanzi lapho sibu angeke ngibuye kuwe la njengoba sikhuluma uyakhuluma ngokubaluleka ukuthi siyintatheli sisakaze ngolwimi abantu abaluzwayo ngoba lokhu kufanele ilungelo labo la eMzansi Afrika. Sikhulume ngoba nasi isikhathi sokuvota siyasondela, abantu kuningi okumele bakuthole, abantu kuningi okumele bakwazi. Manje nathi ke njengoba sisondela lesi sikhathi lesi asikhulume ngathi ukuthi kumele siphathe kanjani siyintatheli ekuthenini sinikeza abantu ithuba bakwazi ukukhuluma ngolwimi lwabo, bakwazi futhi ukuthi basizwe sikhuluma nabo ngolwimi lwabo ukuze benze lokho okufanele bakwenze nabafuna ukukwenza bebeyovota. Makhumalo angeke ngiphikisane nawe lapho. Engakusho nje ukuthi kakhulukazi umweni kufikelela udaba lokuvota. Abantu kuyovotwa kubalekile ukuthi bayithole yonke imininingwane ngamaqembu ahlukene ezepolitiki. Le mininingwane abayitholayo bayithole nezinhlelo zalawo maqembu epolitiki ukuthi leli qembu limele lokhu, leli qembu lithembisa lokhu. Ingakho ke even lapho sisebenza khona kuma newsrooms makhumalo, yilapho kubaleke khona ukuthi abantu abaqashwe khona nabasebenza khona bakwazi ukuthi ba reflect isociety esiphila kuyona. Ngoba into ongayifuni ukuthi umuntu athi hayi mekuthiwa kuyiwe Alex noma kuyiwe Soweto, hayi mina ngizokwazi ukukhuluma nalabantu ngoba angikwazi ukukhuluma isiZulu, angikwazi ukukhuluma isiSuthu. Le nto leyo isho ukuthi ke labo bantu abasakwazi ukuthola i-representation, imibono yabo nezimvo zabo azikwazi ukuthola i-reflection kulama platforms ahlukene. Ingakho ke kuqala ngathi thina ngaphakathi lapho esisebenza khona ukuthi siqasha abantu aba-reflected the demographics yelizwe lethu, so that sizokwazi ukuthi uma ufikelele emakhaya ukwazi ukukhuluma nabantu ngolimi labo abalikhulumayo, even if ukuthi wena uzobuya uhumusheke ngesingisi sakho depending on the platform lo isebenzelayo. Kodwa ngicabanga ukuthi njengoba sekuyakhula lokhu seyakhula nama platforms ahlukene, ngicabanga ukuthi ukuya phambili makhumalo kuzoba ngconywana ngoba nangu no Asikhulume sebuyile. Etakalani njengoba usibuka khuluma ngento ebaluleke kakhulu, into ebaluleke kakhulu yokuthi la sivakashela khona abantu emakhaya asikwazi ukuthi sikhulume into abayizwayo, ulwimi abaluzwayo. Nenza kanjani nina ukuthi intatheli zenu zikwenze lokhu, zingaqhamuki nje zithi thushu kogogo bengakwazi ukukhuluma isingisi? No, we make sure we have a trainer as a radio station. And first and foremost, you need to be proud of who you are. You understand? So it is not only those that are fluent in English that must be, you know, taken serious. The presenters, our reporters and journalists on the ground, we tell them that whoever that you are going to be interviewing, whoever we are going to be talking to on the ground, if they are speaking Tsonga, I mean, the nice thing about Alex is that, you know, we are a multilingual community. So I'll give you an example on Alex FM on our breakfast show. Told our presenter was a Sotho co-host, Zulu, and then newsreader was Tsonga, maybe a producer is speaking English, but they have a conversation like this. You speak Zulu, but we still get to understand each other. So it's very important that we don't pin down other languages. And I must say, I'm very proud of the SABC as the public broadcaster for launching this channel, making sure that it gives, you know, platform to even people in the deep rural areas, or a platform to engage, you know, also their voice to be heard in the language of their choice. Ngizozama nami ukuthi ke ngibe ngikhulume ulwimi lwakho lolo likhulumayo wareresha leboga gagolo kanako ya gago. No, ke leboga. Sibonge kakhulu kuyihambeli zethu abambukeli usibungalwa ungusihlalo weSANEF naye ubexoxisana nathi ngalolu daba kanye nomphathi wesiteshi sokusakaza eGoli iAlex FM umnumzane uTakalani nemangowe kanye of course besizokhuluma futhi nenye intatheli yethu la kweSABC uSamkele Maseko naye okhona futhi phansi lapha osebenzayo la kwa-SABC. So kusikulethele yena ngelinye ilanga uyoke umbono ukuthi usebenza kanjani uma efikile ebantwini ebuza imibuzo enzima kakhulu. Siyabonga kakhulu kini nonke. So kusithathe ikhefu futhi mbukeli sicela nje uhlale nathi kanjalo nje
indawo anyakazi. Asikukhumbuze futhi ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo ushayele nje ucingo. Inombolo zethu zithi 714-0677 714-0677 ungamshiya 011 uphinde futhi uthi 011-714-0678. Siyatholakala futhi ke kumakhasi okuxhumana ku Twitter @SABC Izindaba, ku Facebook ikhasi lethu uSABC Izindaba. Kanti ke ukwenza lula ukuthi nje umlayezo wakho suthole ngokukhulu ukuphuthuma #Asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Sikubingelele sikwamukela ohlelweni imbukeli kanti uma uqeda ukuhlanganyela nathi sikhuluma ngezilimi zomdabu umhlangano omkhulu wenhlangano yezizwe phecelezi iUnited Nations umemezele isikhathi esiphakathi kuka 2022 no 2032 njengeshumi leminyaka lamazwe ngamazwe lezilimi zomdabu. Inhloso yalokho ukuthi kuthuthukiswe futhi kulondolozwe izilimi zomdabu. Ingabe thina lapha eningizimu Afrika yimiphi imizamo esiyenzayo ukuhambisana nalokho ukudingida kabanzi ngalokho asamukele ihambeli zethu uProfessor Lolie Makhubu Badenhorst nongosihlalo webhodi likazwelonke lezilimi I Pansalb noDokotela Zakhele Shamase nongungoti kwezolimi lwesiZulu namasiko eNyuvesi yaSongoye kwaZulu Natal. Sinibingelele sinamukele ohlelweni. Siyabingelela kuwe bongiwe nabalele bonke be-SABC. Siyabonga kakhulu. Ngizoqala ngawe Professor Lolie Makhubu Badenhorst. Abanye ababukeli namhlanje bayibuza ukuthi yini kuthatha isikhathi eside kangaka ukuthi la eMzansi Afrika bathole izinhlelo ngolwimi abaluzwayo kanti futhi la behamba khona futhi bakwazi ukuthi bezwe njalo ulwimi bona abakwazi ukuthi baliqonde. Hayi umbuzo onzima ke lokho ngibuza wona kodwa ke angithathe lelithuba futhi ke ngibonge lelithuba esilitholayo siyibhodi lezilimi kanye ke engakusho mina ukuthi ke nyawo zithe ukusinda siye saqala noma kwenzeka bekwenzeka eqaleni kodwa ukuthi ke isikhathi ukuthi ke ebesinikezwa ilimi zomdabu besinganele bekuyisikhathi singani banganele singani ilimi zethu zinganikezwa isikhathi esanele kulokubalwa imidante eminingi kubalwa imali kubalwa ezinye izinto kodwa ke sitheke njengebhodi lezilimi eningizimu Afrika ukuthi ke hayi bo uhulumeni ngoba phela njengoPansalb ithina esibhekele ulimi nokuthi ke njengoba nalenyanga le kuyilenyanga le ukuthi abantu inyanga le esiphothule izolo ukuthi ke ulimi nalo kuyilungelo lakho abantu bathatha amanye amalungelo ukuthi ke iwona alungile ulimi balibekele emuva nezimali zingangeni kahle hle kodwa ke cha sikhona impela manje lenqola iyaphambili ayisahlehlele emuva. Dokotela Shamase sisindwe yinyawo. Hayi ziningi izathu ezidala lokho kuyiqiniso sisindwa zinyawo kodwa ke futhi fanele sikubheke ukuthi khona lezi zinto kuthiwa iglobalization ukuthi siyibuke sengathi sifanele sibe abantu ingxenye yomhlaba wonke jikelele ngakho kasingasali ngemuva ngenxa yelimi zethu singakwazi ukuxhumana nomhlaba wonke jikelele khona futhi nezathu zezomnotho okuthiwa economic factors bese bakhona futhi ke nomqondo ongemuhle futhi nongayisi phambili negative attitudes towards African languages kanye nalokho kuthiwa ukuswela ukuthi kube khona ugqozi lack of will or confidence kuma students uqobo lwawo nezikhulu neziphathi zamanyuvesi ukuthi ama-African languages kube ingxenye yokuthi i-teaching and learning yokuthi kufundisa ema-university kodwa asibonge phela ukuthi-ke i-language policy for education iyarevisa 2019 okuba umhlahlandlela ukuthi ama-university enze kube possible ukuthi ama-African language ilimi zabomdabu
zifundise ema-university. Dr. Shamase, ngaphambi kokuthi ngibuyele kuProf, ukhulume ngento ebaluleke kakhulu ukuthi abantu abakhuluma ulwimi lwabo babukelwa phansi. Singakushintsha kanjani lokho? Singakushintsha lokhu ngokuthi njoba I Pansalb izama ngayo yonke indlela ukuthi asibe nemikhiqizo eminingi yencwadi ezibhaliwe ne-content efundiswa e-university ebhalwe ngezilimi zethu, futhi bekhona ama-campaigns even nakunina kumabonakude ama-campaigns akhona ema-university, kube khona izithangami zokuthi ukugcizelelwe lokhu kufakwe lokhu, njengoba basakhumbula kahle uhulumeni wobandlululo wasebenzisa izilimi ukuthi enze ama-bantu systems, wasebenzisa izilimi okwenza ukuthi thina esilwela umzabalazo sigxeke lokhu sikushaye sikhiphiza, kodwa sase sikhohlwa ukuthi izilimi lezi izona eziyi-vehicle noma isondo lokuthi abantu bonke bayiqhenye bayigqaje ngolimi lwabo futhi baqhubeke baye phambili. Kanti futhi makungenzeka lokhu ema-university esisibongiwe ngasiza kakhulu ukuthi abantu bazi ngamasiko abanye abantu. Njengoba kwenzeka lapho e-University of North West isitswana sesiyafundiswa, it's part of teaching and learning alongside Afrikaans ne-English. I-University of KwaZulu-Natal siyakwenza lokhu. Sekusele nje ama-university amaningi noma phela ngayona i-medium of teaching and learning. Inkinga ukuba i-medium of teaching and learning. Ama-university amaningi anazi izilimi zomdabu kodwa ayifundisa njengama-modules ukuthi uphase i-degree. Lapha sikhuluma ngalokho, sikhuluma ukuthi i-university yonke ifundise, makuthiwa University of Zululand ifundise ngesiZulu kuwo wonke imikhakha, wonke ama-faculty, wonke ama-departments. Ekubaluleke kakhulu lokho okhuluma ngakho idokotela, ngoba uma ngabe umuntu efunda ngolwimi lwakhe uyaye ezwe kangcono kakhulu. Prof, ngaphambi kokuthi ngize kuwena ngicabanga ukuthi ukhona umshayeli esinaye okhona ofuna ukukhuluma nathi ugugujele, ngiyacabanga uKwaZulu Natal. Gugu, siyabonga ukuthi ube nathi la ohlelweni, angazi noma uvo lwakho noma umbuzo wakho uthini? Hayi, bengifuna nje nami ukuthi ngizolalisa uvo lwami ngokuthi sekuzoba nezindaba ngesiZulu. Kuhle kakhulu lokho ngoba isiZulu sesilahlekile mntanami. Silahlekile isiZulu, asikwazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni, ama-news angesilungu isikhathi esiningi. Nezingane zethu ezikoleni isiZulu asikho. Ingane noma ngabe kuyakhulunywa endlini isiZulu ayisizwa. Zonke lezo zinto azikho right ngoba ulimi lwethu kufanele silikhusele, sazi ukuthi lolu limi ilona umuntu okufanele azi izinto zesiZulu ngayo, ngoba uma ungalwazi ulimi lwesiZulu uzowazi kanjani amasiko esiZulu. Kunzima mntanami, siyajabula ukuthi SABC ibuyele emuva ifaka indaba ngolimi esiluzwayo. Sibonga kakhulu mama lapho KwaZulu Natal, umama ugugujele okhuluma ngokubaluleka kwezilimi kanti futhi nokuthi silondoloze. Prof, angazi noma ungathanda ukuthi ufakaze yini noma uphendule uma njengoba sekhuluma ukuthi izilimi ngathi seyithanda ukulahleka. Siyabonga kakhulu umama ukuthi ke ikakhulukazi ekhaya ukuthi ungomunye womama engathi mina ngibathule isigqoko ngoba abazali ekhaya yibona nabo abangazelekelela ukuthi ke zisebenzise izilimi zethu. Ingane uma ibuya esikoleni uthola abazali bona bokuqala bakwitizayo balo bekhulumisa. Ngibonge ngithi ke umama uthele lo osanda ukukhuluma ukuthi ke uyalithanda ulimi, kanti ke futhi ke noma ngabe izingane beyithumela
Prof ngizocela ukuthi bazama ukubheka kahle ukuthi singakuthola kahle futhi ngoba asikwazi ukuzwa kahle kukhona ukukhuluma okubalekile kakhulukazi ukuthi indima edlalwa abazali emakhaya iyiphi. Ngizothanda ukuthi sibuye sikhulume ngakho futhi lokho mbukeli usengaba nathi njengoba sikhuluma la ku Asikhulume. Khumbula ukuthi ungashayela ucingo, inombolo yethu ithi 011 714 0677 noma 0678. Siyatholakala futhi kumakhasi okuxhumana ku Twitter @SABC Izindaba, ku Facebook ikhasi lethu SABC Izindaba. Kanti ke ukwenza ukuthi kube lula ungaqala ngokuthi #Asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Unganyakaza, siyabuya. Sikwamukele futhi mbukeli kuhlelo lwethu iAsikhulume Let's Talk. Asibone ukuthi nithini nina einkundleni zokuxhumana ngoba siyazi ukuthi nihlale nikhuluma nathi kulolu uhlelo. Asiboneke ukuthi ababukeli bethu bathini. Umkhize Mthobisi uthi likhulu iqhaza ngoba izilimu zomdabu seziphele kakhulu kubantu kangangoba akuselona nehlazo ukubheda noma uluphi ulwimi lomdabu, but once wabheda isingisi uhlekwa izwe lonke the way abantu abase colonized ngakhona emqondweni, but ngokuba khona kwezilimu zomdabu kulama platforms ithemba lisekhona. Duduzongwane athi zibamba elikhulu iqhaza isikakhulukazi lezi zakwa SABC. Sengathi lenhlangano ingaqinisekisa lokhu. Ngiyathemba ubufunisho njalo. Mina ngiye ngilalele uKhozi FM nomhlobo wenene akuve sibikelwa izindaba ngendlela esiqophelweni ngapha. Ngisho nogogo nomkhulu bayasizakala ukuthi bazi ngokwenzeka emhlabeni jikelele. Ngixolise ngokulibala okubingelelayo. Siyaxolela Nduduzo. Simonyo Jobe ethi likhulu kakhulu iqhaza elibanjwe iziteshi zokusakaza, indlela abasethulela ngayo izindaba iseqophelweni eliphezulu, okunye nisilethela ngolwimi esilidingayo. Usikhumbuzo kaMkhipheni Ngcobo uMapholoba uthi mina nje ngibona into esabekwa eqhulwini ulimi lokucela cha bandla ezethu izilimi zeseyizintandane. Uthi uyabuza kuthiwe phela olokucela yilona esivula ngalo iminyango, umane ubone nje ukuthi umuntu akakafiki indawo la. Masondela Ngidi uthi nenza kahle vele yiyo imsangazo nakuqala eyadusa abantu bakithi. Kahle kuhle uma senisibuyisela eimpandeni manje. Yabona nje uhlelo luka baba uVVO Mkhize #1 sengathi ningathola amanye osolwazi abazi ngamasiko nabo nibanike ithuba. Sibonga kakhulu ukuthi uxhumane nathi mbukeli. Siyaqhubeka futhi ngohlelo lwethu, ungasuki. Sikwamukele futhi mbukeli, sikukhumbuza ukuthi namhlanje sikhuluma ngokuqikelelwa nokuthuthukiswa kwezilimi zomdabu. Futhi ke sikhuluma ke sisahleli naye uProfessor Lolie Makhubu Badenhorst ongusihlalo webhodi lekazwelonke lezilimi I Pansalb noDokotela Zakhele Shamase ongungoti kwezolimi lwesiZulu namasiko eNyuvesi yaSongoye kwaZulu Natal. Sinibonga ukuthi nihlale nathi futhi siqhubeke la ehlelweni lethu Asikhulume. Prof ngizothanda ukuthi ngibuye kuwe ngoba besingatholani kahle mina nawe ekuqaleni. Ababukeli bayabonga kakhulu ukuthi izilimi zabo nazo ngathi zithola indawo yazo manje la eningizimu Afrika. Ubusakhuluma ngemidanti masikhuluma and futhi ukhuluma ngokuthi kuningi okungahambi kahle ekuthenini sifike la sithanda ukuthi sifike khona. Kukhona ukudonswa kweinyawo, kukhona futhi okuba yingqinamba enihamba nihambe nihlangane nazo phambili. Kodwa
asibone ukuthi umi ngabe sibuka indlela yethu siyiningizimu Afrika siya phambili izilimi zethu zizolithola yini indawo yazo noma sizolokhu siqhubeka sibuyela emuva sihambisa isingisi phambili. Ngokubona kwami siyaqhubeka njengoba ngishilo nje ekuqaleni ukuthi ke lesinela siyahamba. Ngakuthakasela kakhulu umhlasa sise ePulukwane sino umnumzane obaba omunare owathi uyafisa kakhulu ukuthi sisebenzisane noPansalb ibhodi lezilimi eNingizimu Afrika ngoba sasithakasela sithayile ihlombe ukuthi ke SABC usezofakaza nezilimi zethu. Noma sinjalo wathi ke uyafisa kakhulu ukuthi ke silekelele kulokho. Ngikusho futhi ke ukuthi ke nasekhaya abazali siyacela ukuthi ke abayekele ukuthumela ingane ukuthi ziyofunda emanyuvesi oloji ngoba ingane makuthiwa izabithini emanyuvesi ngoba nakuba ngigqoka isigqoko sokuba uhlale webhodi ngibuye ngibe la e-University of Cape Town ngase-University of KwaZulu-Natal. Abazali bathatha ngokuthi ingane ukuze ihlakaniphe ukuthi kufanele ikhulume isingisi sikhiphe ngamakhala. Kanti ingane iyakwazi ukuthi ihlakaniphe kahle ishesheke futhi ifunde ibe udokotela ibe usolwazi ngalo likamagesi. Dokotela Shamase sesigoqa ubani ke esingathi simbheke simsole kakhulu phakathi komzali phakathi komnyango phakathi kothisha ngalokho okuchazwa nguprof. Singasola asiqale nje before ngaphambi ukuthi kube khona esemsolayo asiqale sincome ukuthi umnyango ukwazile ukuthi kube khona ilanguage policy ngo2019 I Pansalb ka Professor Lwazi lapho idlala umsebenzi omkhulu ukuthi lento ibe inqubekela phambili kodwa ke manje esingamsola lapha abazali mangabheka kahle abantu abangothisha abangamanesi nabangodokotela abazigqugquzela ingane zabo ukuthi mayifika ema-university zithatha izilimi zomdabu abayigqugquzeli nakancane kanti futhi bakhona nale negative attitude ukuthiwa ungathandisisi kwabantu abamnyama kube sengathi manje izilimi zabomdabu mawuzokwenza zona ubuphofu nokubuyela emuva nokuqaba ikhona lokho efanele sikusole sisole futhi nokhondolo lelegacy esiphuma kuyo ukuthi hayi ukuthi South Africa kuphela maningi amazwe ase-Afrika namanje asasebenzisa ulimi lamakoloni emayunivesi kuze kube manje ngisho nalawo mazwe layo akhululeka ngo-1950 usekude nathi asasebenzisa lokho nje oZimbabwe oBotswana nakuphi baningi nje kanti amanyuvesi amaningi emazweni onke omhlaba asebenzisa izilimi zabo kodwa futhi ke ngaphandle kokuthi sibe khona esithi fanele sibasole afanele sikuncome sisho ukuthi isiZulu kwa first year nje e-University of KwaZulu-Natal ngisho ngabe uyibhunu uyingisi uyifrench mawuzokwenza unyaka oqala fanele usiphase isiZulu i-journalism lapha eRhodes ama-students ayo kuyimpoqo ukuthi aphase isiXhosa kuyimpoqo futhi e-University of Limpopo ukuthi bafunde ngeNorthern Sotho eLimpopo. Nginibonge kakhulu. Phephisa dokotela nginibonge kakhulu isikhathi sesisincane esiphelile futhi ngiyethemba ukuthi soke sihlale phansi sikhulume futhi ngalolu daba ngoba libaluleke kakhulu njengobusho ukuthi kufanele silibukisise kahle futhi sibone ukuthi sihamba kanjani siyiningizimu Afrika ekwenzenini ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi akhulume ulimi lwakhe lomdabu. Nginibonge kakhulu udokotela uZakhele Shamase ongungoti kwezolimi lwesiZulu namasiko eNyuvesi yaSongo KwaZulu-Natal besiphinde futhi sahanjelwa nakhona uProfessor Lolie Makhubu Badenhorst ongusihlalo webhodi likazwelonke lezilimi phecelezi I Pansalb esilazi sonke la eMzantsi Afrika. Babukeli nginibonge kakhulu ngesikhathi senu sibonge nokuthi nihlanganyele nathi asibonane futhi njalo ngoLwesibili maligamanxa ihora lesishagalolunye lale kahle.